Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, Mayeni versus Macele nabalandeli, the viewers of Uthando Nes'thembu. So kunento eshiwo abantu bathi uMayeni uyena first wife wangempela. Hayi ke bengicela ukuthi nginikhumbuze. Ngenzeka ukuthi mhlambe awubonanga ku season 1 no season 2 mhlambe bezichaza ukuthi nguMayeni, nguMacele, nguMusa Mseleku kwenzakalani. Ngolwami ulazi ubaba uMseleku uthi wahlangana noMayeni before uMacele, and ngesikhathi ehlangana noMayeni wayengakacabanga ukuthi uzothatha isithembu. Kwasekenzeka-ke angazi ukuthi kwenzakalani-ke wasacabanga ukuthi uthanda ukuba ney'ngane eziwu-20, abafana abaningi, umndeni omkhulu. Wase wayikhuluma-ke le ndaba noMayeni besathandana kungakafiki la okumiwa khona phambi kwephoyisa noma la kufakwa khona la kufakwa khona iringi kuthiwe ebuhleni nasebubini. Kwangakafikwa lapho, kwakusathandwana. Ubaba uMseleku walisho udaba lakhe kuMayeni wathi ngifisa ukuba nento enje okuyisithembu, nayo into engiyithandayo. Hayi, uMayeni akayizwanga-ke leyo nto ukuthi hayibo ungathi kumnandi kanje mase kufika abanye abantu esingabazi ukuthi bazobanjani masebona into yethu. Washiya phansi uMayeni engakabhekani nephoyisa. Iphoyisa leli libuza ukuthi uyabuza umthetho, wahamba kuMayeni. Nasekhaya futhi kaMayeni masizwa indaba bathi nje ayi leyo nto leyo ayilungile, indaba yesithembu inezinto ezinje nezinje. Wahlala kuMayeni. Makufika uMacele-ke uMayeni akasekho. uMacele wazazi uMacele ubekhona ya. Ngokusho kwaMacele noMayeni nobaba uMseleku wayekhona uMacele kodwa engazi ukuthi khona uMayeni. So manje makuhamba uMayeni wasala yedwa-ke uMacele endlini. WasuMacele wachazelwa kudaba, walithatha uMacele lolu daba wathi hayi sizobona phambili mhlawumbe izokwenzeka lento. Waba-ke uMacele the first wife. So the real first wife ubani? uMacele. Phansi kubhala ukuthi u-first wife ubani? uMacele. Owashada kuqala ubani? uMacele. Ungamthanda uMayeni, uyathandeka, bayathandeka bonke futhi bahle bahlukile phela banama-backgrounds angafani. Kodwa manje akungabi sengathi masithanda kakhulu uMayeni mase siba nendawo encane nokudelela, ngoba phela kukudelela ukuthi the real first wife. Uyayibona? Ngoba manje sesibeka uMacele kwenye indawo kanti uMacele usendaweni yakhe wafike wayingenela wahlala ukuthi-ke thina siyathanda noma sithandi uMacele uyi-first wife. And ukuphethe uMacele ukuthi uyi-first wife uyabatshela iy'ndaba zabo masecasukile ethi kahle kahle lalelani, mina angishadanga nendoda eshadile. Uyayizwa? Akashadanga nendoda eshadile, okusho ukuthi uyena bese ekuqaleni wasebavulela umnyango wathi abangene, wasethi-ke nje ngizodila nabo one by one. Ngoba iyabahlaba bona uMayeni leyo ukuthi angishadanga nendoda eshadile. Wayisho-ke futhi ubaba uMseleku cha ngiyamthanda noMayeni uyangihlekisa, noma ebuye benakho ukukhuluma okubheka eceleni nje. Kodwa ubaba uMseleku washo wathi inkinga kaMayeni ukwisithembu kanti akasithandi, waphinde futhi waba unumber 2. So uney'nkinga ey'ningi. Nani-ke yekani ukuthatha iy'nkinga zakaMseleku senizenze zenu. Hawu, bafike nje bathi yabo, bathi shazi kwi-TV ama-minutes ambalwa beqhubeke nempilo off camera. Manje ukuthi nizolwa every time ukuthi mina phela ngithanda uMayeni kakhulu, wena sowulwa nathi. Uba nguMayeni ey'bhakela amakhekhe lapha, uMayeni eshintsha iy'mpahla eswenka, kanti wenzani ngesikhathi sakho. Ngiyadlala mina, hawu phela nizobaleka mase ngikhuluma izinto ey'bheke eceleni. Kumnandi bafethu masilwa yabo, kodwa asilweni nge-order-ke. Asilweni nge-order, sibuye sikhumbule ukuthi abantu bakaMseleku labaya banempilo yabo off camera, nathi sineyethu impilo. Kodwa masenza ama-reviews asingathukani yabo.
Asikhulume nje lento esithanda ukuyikhuluma sibe nemibono ehlukene ngoba vele asifani, angeke size sifane. Sibe nemibono ehlukene singathukani. Mase-ke siyashiyana ngokuthula ngoba ngempela uzoze uyifakele izifo nje lezi eziyisidididi ulobu ucasulwa yinto evela ku-social media nento evela ku-TV. Nakhona ku-TV nathi sasukelwa-ke kwathiwa nalo Uthando Nes'thembu. Ngeke-ke singabahlebi. Thank you so much for your love and support. Bengifuna ukugcizelela uMayeni ube khona before uMacele, but wahamba. Mayehamba uMacele wangena endlini i-empty, wayenza yaba right uMacele indlu wayifenisha, wase waqualify ukuthi akaqhwakele kule position ekuyona, and uqhwakele futhi uyabona nje ukuthi uThando Nes'thembu kahle kahle kusebenza izwi laMacele. Mase kuthi-ke ivoice-ke ekababa Mseleku. Lokho-ke sesiyakuhleba-ke, ningabi serious. Hayi, mina niyangibhora mase ni-serious. I-Friday-ke, i-Friday njalo-ke, nibe right. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye-bye.